What's good? What's happening? It's your boy Mcebisi Mabaso, aka IC the Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of the Dating Blind. In today's episode, sipalelwe intokazi igama layo ekuthiwa uAnelisa Mhlongo. So let me not waste any time, let me not waste any pressure, and let her come here and introduce herself. Mbukeli. Uyangazi mase ngifike eklinini zenu uthi ngizowenzani. Ngizohlanganisa abantu abangasakholelwa othandeni. So wena sit back, relax, drink your tea, drink your water, drink your alcohol. Sihlanganisa abantu. Asibabone. Sengibuyile neguest yami bafowethu, and I hope you all are still there watching the show. Before I introduce her, I'd like to emphasize kule part yokuthi uma usibhalele wena ofuna uthando, because abaningi abantu abasibhalelayo sike simatche ukuthi i-description yakho yokuthi ufuna umuntu kanjani nalo osuke esibhalele ukuthi ufuna umuntu kanjani sibe sesinhlanganisayo. So take note of that. If usibhalela, just know ukuthi sokutholela lento oyifunayo nalo muntu osuke esibhalile so ithola lento ayifunayo. Let me not waste any time. Ngidedele usisi introduce. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami sisi wami. Sacela bandla usichazele kabanzi igama lakho, iminyaka emingaki, usukaphi, imvelaphi yakho, ukhulelephi, ama siblings and everything. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguAnelisa Mhlongo, ngiqhamuke eMdumezulu. Into edala ukuthi ngibhalele lana ukuze ngizothola umuntu engizohlekisana naye, hayi umaqondana ukuthi nje mengidinga idingo zomuntu wesilisa nje abe khona. Ngikhuliswa ugogo nomkhulu, so bekuyimina nje ngedwa ingane khona ekhaya. Sikhule ngokudayisa omadumbe, obanana, obhatata, kutshalwe nezimoba. Yeah. Ngathi manje sengithe ukhula ngase ngivula isitolo sami, ikhampani yami. So ngibe umuntu nje empilweni ophandayo ezamelayo nje impilo, ngwangikhuliswe kanjalo ukuthi nje kuyazana ngoba indawo emakhaya izinto eziningi azikho khona. So indlela yokuthi uthola imali ukuthi uphande nawe ngoba namadolobha akude, yabo nje kuyabiza nokuya emadolobheni endaweni esemakhaya. So njoba benisebenza ngaleyo ndlela kini noma ngithi niphanda, mhlambe ubufunda futhi ubuphanda noma mhlambe buwenza after school noma? Yeah, bengifunda, bengithi mengibuye esikoleni kukhona into ezokudayisa, ngiyodayisa komakhelwane, ngidayise nangama weekend ngidayise kuze umuntu azokuthola imali yesinkwa nje ayiphilise ekhaya, siphilise nje. Kade abembokodo? Hayi kade kona. So awungitsheleke ukuthi njengoba uyazi ukuthi uhlelo it's about love ne, wena ngokuthi usibhalele la sicela bandla sibuyele emumva ukuthi waqala nini ukujola, ama relationship akho akanjani, abe kanjani in the past relationships, but ngifuna usiqalele phansi sinyuke naye indaba ukuthi umjolo wakho waqala nini. Ngaqala ngisase high school, sengifunda grade 12, nami sengiyibona ukuthi hayi sengiyi-right for umjolo, kanti hey angazi. Ngathandana nomfana isikole, sathandana, hayi uyazi nawe esikoleni ukuthi abafana babhayelana iy'ncwadi. Sure. Hayi ngayifaka incwadi esikhwameni, umzali wami wathi uvula ubhakha nayi la, hayi akangishayanga, wangifika wayifika akangishayanga kanje, ngathi nje ngeke ngiphinde ngithandana nomfana lolo suku. Hayi ngase ngithe ukhula-ke sengino-21 ngayitholela i-boyfriend. Ima singasifela lapho, mhlambe awungitshele kahle uqede nini high school? Mhlambe kwakunyaka muphi? Angisakhumbuli kahle kodwa kona sengihlalile ekhaya kona. Sengihlalile nje impela, angisakhumbuli kahle. Yeah. So manje ke and then what happened? Ngase ngithola i-boyfriend ke sengino-21. Hayi le boyfriend phela mina ngumuntu ohleze busy, ohleze nje ephanta endlela ephanta ngayo. Hayi
le boyfriend ihlezi nginamatheli la nami ihlezi ngilandela ngisakhululeki angisazi ukwenza into efuna ukuyenza hayi ngabona ukuthi ayingeke ngikwazi ukuthana nomuntu lokho engilandela njalo nangula njalo nangulana uChappies hayi ngeke uyinkinga yeyinkinga nje too much mhlambe weneminyaka emingaka mhlambe was he old noma mhlambe untanga yakho waye old kancane ngo2 years mhlambe wena kakhulu 23 24 okay kodwa nje uyambona uthi ngathi ayekho nje into ayenzayo nempilweni nje ubhizi ulandelana nami nje anto eyangimfuna umuntu kanjalo njengoba mina ngumuntu ophandayo ozamayo nami ngifuna umuntu ozamayo empilweni umuntu ozamayo ongalokho kulandele hayi angifuni umuntu ozokhe ngilandela nawe ufuna ukuphefumula kancane ubona abantu ufuna ukuphefumula ngikhululeke ngithi mengihamba nabangani bami yabo nje hayi umuntu ozokhe ngibuza ukuthi ukuphi yini kanjani lokho engibange isicebo sengingasakhululeki hayi ukhuluma ngeyabangani uyaphuza yini usisi mhlambe do you go out mhlambe share a few drinks nyana nabangani noma hayibo mengihambile uvana phone manje ukuphi kanjani wenzani ubuya nini ngasikhasini ngathi yabo ubone umuntu othandana naye kube ngathi umzali kuwena se overprotective yabo nje aye too much so wena ileyo nto ongayifuni kumuntu hayi angiyifuni leyo nto so wena awungichazele monaka about umuntu omfunayo ke manje since usibhalelile lana simphethe lo muntu lona awusichaze before azafika ukuthi umfuna aye kanjani abe kanjani kuwena akwenzeleni mhlawumbe going further more ngifuna umuntu ozongithanda angihloniphe naye azame empilweni angahleze nami ehleze ngilandela akusho ukuthi oda lokho mengimela ngangitshethi uyabi nami ngamtshethi ngiyapha mengimtshethi ngiyapha akangithemba ukuthi ngizobuya angalokho engifonela njalo kuyi kanjani sikuyahlwa awuphakiwe yabo into ekanjalo yabo nje pheke baye ekhaya yabo abafuna bakanjalo angibafuni mhlambe ama looks mhlambe ukubukeka kwakhe hayi ngizothi angikaze i-look ayibalekile musothandweni into ebalekile into eqhamuka umuntu aphathe enhlizweni dazokhombisa yona into ebalekile othandweni true woman right there wimbodo impela uyazazi ukuthi ufunani singamoshike isikhathi siswami ngiyacabanga ukuthi usukulungela ukuthi uhlangane naye lo bhuti lo hayi ngikulungela awuthukile hayi nakho ukuthuka okuncane unakho ukuthuka okuncane ya vele izinto ezinhle zikeyithusa sometimes yabo mekuzokwenzeka something empilweni futhi okade yagcina ukwenzeka noma sithi entsha kube khona ukuthuka lokho and futhi ukuthuka it's part of the process, it's the positive mindset ukuthi if uthukile we going on the right direction. So wena nje just relax, ngizokulandela lo mfana lona ubhuti lona uhlale naye phansi nikhulumeke nibone ukuthi inkulumo yenu ishona ngakephi niphelela kephi but nje usibhalelele la ka Black Life thina sokwenza into right, sikutholele futhi umuntu right ofanele wena lo mfunayo. So sacela bandla uhlale kanjalo ngiyomlanda babukele emakhaya. Ngiyabuya manje ngiyolanda lensizwa lena izohlala phansi ichaze nayo ukuthi ubani uqhamuka kanjani naye uthi ufuna umuntu kanjani. Ngiyabuya manje babukele, ngiyabonga. And we're back like we never left. Phethe ubhuti wami ke la eceleni uzoyichaza ukuthi ubani uqhamukaphi uvelaphi yonke leyo nto. Bhuti wami uyaphila? Ngiyaphila bafamba kanjani? Ngiyaphila nami mfowethu. Sacela manje usichazele kabanzi ubani igama, uqhamukaphi, iminyaka, ukhulele kanjani kini, ukhulise ubani, imvelaphi yakho nje in general mfowethu. Sanibona nibabuyele emakhaya. Igama lami nguThabiso Mbatha. Ngihlala eKhongo eNanda. Ngineminyaka u23. Isizathu sokuthi ngibhayela na eBlack Life ukuthi bangisize ukuthi ngithole igirlfriend engizokwazi ukuthi ngibe kwi-open relationship nayo. Ngikhuliso ngihlala nobaba mina hle. So lento ukuthi manje sibaningi ekhaya ngiyazi. Ngithoba ukuthi uma sewashona ngisamncane. Kodwa uma ngisahlala eKhongo mina bafo mina. Mhlambe usafunda noma sewaqeda? Sengaqeda bafo isikole mina. I think hayi ukuthi ngaqeda kodwa sengaqeda bafo. Oh okay. Umuntu ophandayo mina kahle kahle yabo. Sebenza i-plumbing. Like ushaya plumbing? Yeah. La kuthi obizwa abantu nje ezosiza ezokhanda amathole sonke lento ngephandle. Unswephu kuyona? Ngitswephu bafo mina. Shuthi umuntu nje obebuka lapha nje methi ufuna umshayela i-plumbing nje. Wena ndoda kumele ayibize? Mina. Ubukele emakhaya. If ubona ukuthi unethoilet elilikhayo lapho, here's the right guy. Bafo. Awusitshele kabanzi ukuthi
Uyinsizwe kanjani wena kahle kahle? Umuntu kanjani? Umoya wakho kanjani and everything? Mina ngumuntu othanda ukuyijabulela, umuntu othanda ukuphuma ama-out kanje yonke lento leyo, angingeni umuntu obhorayo. Bafuna umuntu othanda ukushibiza yabo, othanda ukuyivuzela nje ama-weekend, othanda uku-enjoyela nje. Sure. Yabo, like nginomuntu kahle la asijoli like kujolwa ngempela. Oh yeah. Awuyinto ukuthi sibambisane so ifuna ingane. Yabo. Asha nginoma wengane open relationship. Ya ngithatha ngibhali la mhlawumbe ngathola umuntu engathandana naye ngcono. Yabo. Kodwa engabi too clingy like eloku engibayela isicefe yonke lento le understand ukuthi into ethi kanjani. Sure. Kanjalo bafu. So wena kahle kahle awumfuni umuntu oyinamathela. Angimfuni, angimdingi kahle. Umuntu umuntu understandayo ukuthi lento esiyenzayo siyavumelana ukuthi senzani. Sure. Open relationship. Yeah. So if uma wengane ibuka le episode ngeke lokho kubangela isicefe mhlawumbe. Uyazi uya-understanda naye. Okay. That's perfect. So nje bulana mfethu uyazi ukuthi sendaweni e-right angithi. Yeah, khulileka ungasabi mfethu. Mhlambe before size sikulandele le ntokazi le. Mhlawumbe usujoleke nabantu abanganje empilweni. Mhlawumbe waqala nini ukujola ke to be precise? Jola ngaqala grade 11. Grade 11. Yeah, kanjalo. Nakhona umuntu engijwana wangihetha. Obona ngingabamba ejwana nomngane nami. Yayibona into leyo. Olezo sikhathi la concept ayikho ethi uthando. Amana nga give up lapho uthandweni bafu. Base ukuthi yena sengiqedile isikole, ngahlangana nomunye umuntu bafu. Sajola awangiphula naye bafu. Kahle nenkinga kahle. Bahle bayangihetha bonke. Ngahlangana noma wengane yami ke. Yabo savumelana ukuthi ngese sibe kanje. Kuzoba nje into ukuthi yabo yanjalo bafu. Ngoba ungasakholelwa nje endabeni yothando nje. Wathi mhlawumbe uyashaya uyadlula. Yeah. Kwavele kwahlala. Kwahlala banengane. Uya-understand hayi ukuthi ake siloyi uyazi noma ngifika ngenxa yengane. Hayi ukuthi mhlawumbe ngizobona yena yonke lento leyo. Hlangana nalokho. Yeah, ngihlangana nalokho. Hayi into e-right leyo bafu ngiyakuzwa isitori sakho sijulile impela mfowethu. Nokuthi uthe awukholelwa emathandweni ke manje ngoba usibhalelele ngiyacabanga ukuthi ufuna ukubuyisa leyo nto ukuthi uthando lukhona. Vele uthando luhle futhi bafu ngikuxoxele mina futhi if uthole umuntu o-right okufanele njengoba usibhalelile ke wasibhalela nolosisi besibhalelile ukuthi sizonihlanganisa manje senze isiqiniseko sokuthi yilento leyo ositshele kuyona ku description ukuthi ufuna umuntu okanje. So angeke sikuphoxe mfowethu into oyifunayo uzoyithola. Lo uthando ubungasakholelwa kulona uzolithola. Ayezwa leyo nto. So bafu asingamoshi ixesha. Simlande lo muntu ngamletha manje. Uyibike njengendoda. Sibone ukuthi niphelelaphi. Ayezwa leyo nto. Yebo baba. Ekuse mbukele emakhaya. Ayiqala. Sawubona unjani? Ngiyabuyeba unjani? Nami ngiyaphila. Ngicela ukubuza uba igama. Uthe ngena nje lo short business ngaba ngathi hayi iyona. Yabo nje la khuluma ngayo. Ayi mana ngenza nje angazi. Mina ngabona ukuthi hayi yabo yena impela lo ngimdingayo. Ngiyasacela ukuthi ububhalela hlahle ubuzele uzobheka kanjani. Awu. Bengizobhalela mayelana nokuthi ngithole umuntu ngase ngithandane naye nje empilweni. Qhube naye impilo. Awu usumtholile ke manje awubona kanjani? Awu nje ukuthi sengimthole lanto nje yangiphela ngifuni noma umuntu onjani awuqala uyichaze kuqala kumina uthi umuntu okanjani nje. Mina ngumuntu othanda uyiphuzela uyishibizela ama weekend yabo uthanda uenjoy kahle. Okay manje uma uthanda ukuenjoya ukuphuza lokho ke awuthathi yonke into osuyisebenzile imali osuyisebenzile uyiphuze nje ngoba ngimthanda umuntu kanjalo awuvamile ukuqhubha impilo naye nje. Hayi angikho kanjalo mina umuntu ophantayo kahle ngiyayiphantela. Okay sho uqonda ukuthi nje ngiyohleze njalo ngifonela uthi awuza waphela imthanda umuntu kanjani nami nebusiness lami engiqhubhayo nje so ngihleze ngibusy. Hayi kule ngeke ngiyena yabona manje ngimthanda umuntu kanjalo lo ecling nje lo engibangela isicefe nje ngibuthi ukephi angimfuni. Umuntu understandayo ukuthi lento yami najo bahlanganisa iba kanjani. La ngifuna i-open relationship ahlahle kanjalo yabo. Okay ngiyakuzwa ngicela ukubuza lokhu okubalekile okuvama ukulala uthando labantu. Unayo ingane? Ingane nengane eyodwa. Nengane eyodwa? Iyodwa ina 2 years man.
Uma wengane yayo usaphila noma aphili, Hawu, nisathandana noma usaphila. nisathandani nje. Usaphila uma wengane asithandani. Ngasho ukuthi nihlanganiswa ingane nje kuphela. Oh. Qonda ukuthi ngeke njalo ahleze ethi ufuna decent date kumele uze kuyena njalo nizobonana nje. Ke unesicefe unawo ukukwenza lokho. Kodwa Pho. phela sobe sokhona wena ngizomkhuza phela. Koba kuhleke lokho ngoba phela ngifuna lokho sihlusho uma wengane yakho la bazoma bengane mase bevukwe into zabo. Hayi khulileke ungawacha ukubuza wena una ingane wena. Ya nginayo ingane eyodwa mina. Yabo bengane sesahlukana naye nje ingane yami ngikhulisela mina ngedwa. Ukhulisela u-independent wena futhi. Yebo nje njengoba ngisho ukuthi ngumuntu nje. Hayi futhi mina Ohlezi zami. futhi mina sengimtholi umuntu ade ngimzele lana. Aseke isidezo sileya le. Awu Awubona wazashesha njani? ayike kwazangithusa kokushoyo. Awu phela sengingani imali ngimosha isikhathi ngikhuluma into eziningi yabo. Hayi ngiyakuzwa ke. Ngoba yabona ukuthi mina nawe nje siyafanelana nje ngoba sifuna into eyodwa. Sinengane sowuthuna yabo. Hayi ngakusho ukuphinde lokho ngiyabona ukuthi khona into ekhona phakathi kwethu. Wena futhi ngiyabona ukuthi ungangiphatha kahle. Hayi awuchazeke nje ukuthi ukhula nje khule kanjani ngichazele impilo yakho nabazali ngoba phela nabazali kuyenzeka bayilimaza uthando. Ngiqinisile. Mina bethu ngathi ngakhuliswa ubaba kahle. Ngoba umase washona ngisamncane. Yabo. Shuthi nje uyazi ukuthi ukuba ubaba into enjani. Ngiyazi. Ngoba phela uhlezi nami la yakhona ngisuke ngikhona nami. No shuthi unayo information. Hawu khula ngiyaphathana mina kahle mina. Hayi ngiyakuzwa. Wena umthetho wakho kanjani ke? Mina ngikhulisela ugogo nomkhulu nje sisontela nje. Zama impilo sihlanganisa ngendlela esihlanganisa ngayo siphanta nje. Ngibona bangifundisa kakhulu kazi ukuphanta ukuthi kuphantwa kanjani ngoba nguyena vele umuntu okwazi ukuphatha ibhizinisi nonasi isandla semali. Mengathi nje ngifuna ukudayisa into ayeza ama customer iyangena imali. Ukupheka khona yawazi. Ya kona ngiyakwazi kodwa phela nawe uyazi umuntu aphiwe kona konke. Uphiwe lokho nalokho ngeke uphiwe konke. Uphiwa lokho kona ngiyakwazi kodwa ngeke ngisho ukuthi ngaba umuntu lo phela abantu chef ngeke ngikhona. Ngaphela nje umndeni wami kuphela. Awusho ukuthi nami ngahlezi ungiphekela ukuthi ngifuna ukungiphekela. Hayibo phela uvane nje uphekele nje umuntu ovane nje umphela qena umuntu onjani thoba kwakufundisa nje. Uyangivela wangifundisa ngiyawazi konke lokho. Manje wakufundisa uthi nemele uphele na intombi. Hayi cha, hayi ngiyakuzwa. Hayi ngiyakuzwa wafundisa lo wakho baba. Manje angimeke ngenze into phela ngoba ngumina umfana kithi. Ngiyakuzwa sawubona uqhubeka. Sawubona uqhubeka kwempilo. Uzongiphatha kahle. Angikuthembisi kodwa yonke into iyafuya. Kanjani manje? Hawu okwazi ukuthembisa into empilweni yabo. Mina ngiyakuthembisa mina. Ungithembisa ke. ke. Yabo uthando ngangasakholelwa uthandweni mina. Ngase ngigive up kudala. Khuleka yabo wanthiwa ngipha uthando. Khuleka uzoyibona. Nawe wanthiwa ngipha uthando futhi kuzoba into right. Hawu. Ngesalo siyale nale. Ngeke nje silokho esiyela nale. Angithi uyazi ngidinga nawe uyazi ukuthi ngiyazi nawe ukuthi ufunani. Dinga into eyafanayo. Hawu. Into yethu izohlangana. Futhi ke nami mina nawe sesiyona into engicabangayo. Hawu sesiyona khuleka siyona. Phela nje sithandazela uthi usathana angangeni kuthini. Awuqinisile futhi ungadlali ngami Ayikhuleka ngathi awungithembi nje. Hawu. Awunale lukhunyana nje lesabisayo nje uthi yabo lo athi uyengozi. Hawu, hayi ngiyaqala ukuzwa umuntu esho njalo empilweni mina. Ngiyaqala. Kodwa ngizokuthemba ngoba uwena. Okay, nami ngizokuthemba. As long as uzongithemba phela mesithembane ukuze into yethu ibe right. Khulileke. Okay. Ngisacela ukubuza ke umbuzo personal. Njengoba uthi sothandana ke. Sobonana kanjani ngoba uhlala nobaba wakho ke nje? Hayi phule sobuka. Sobuka. Hayi okay. Nami nje sohlala kwihotel nje inkinga. Okay, inkonzo yasekamereni uyayithanda ke yona noma wena uyithandi? Ave ngiyithanda mina.
Awungithanda kakhulu. Hayi ngiyakuzwa uyayisebenzisa i-protection noma uyisebenzisa? Angizwa protection mina. Awonye mengiyenza protection ngathi nje ayikho engizwani. Ngcono nje skuni. Hayi bo mawusho njalo pho nayo i-HIV lena Hayi. ngeze ngigulisa into yakho Singahamba ngabe so-check. ngifuna ukuyibona sengonakela umzimba wami uyabona nawe. Singahamba so-check ngiclean kabi mina. Angingcolile nje ngiclean kabi angina-HIV. Usho kanje? Ngiyakutshela. Hayi okay. Ubuyivikela ngani for i-HIV? Ngoba phela amantombazane phela hayi avethelele. Awu ngangisuke ngicheme ngiqede ngihamba ngiyo-check. Hayi okay ngiyakuzwa. Ingane umisele ngokuba nazo noma uyimisele nje empilweni uplane nje nendaba yefamily ke nje. Engakusho wamanje ukuthi angiyimisele ukuba nayo ingane. Kodwa nginenkinga futhi ukuthi ukuphulatha kuyinkinga kumina ngikwazi. Ngoba mase ngi-enjoy kakhulu yabo. Kuba lesikhathi ethi ayisakwazi manje ngiphume manje. Ashuthi uyingozi phela uyinkinga shuthi nje umuntu umayelala nawe nje iyahlala. Shoot. Hayi ngiyakuzwa. Futhi nawe usangaba nengane zami ezamawele eziwuthuna nje. Hayi cha ngathi uyagijima ngathi uyaphuthuma ke wena. Hawu. Ngiyabo ke nje ngithanda ngayo inkonzo ayi nangasemotweni sangayenza futhi. Bekuthiwa ngiyakufonela ngiyakudinga nje mele ube khona nje nasemotweni nje. Hayi ngiyakuzwa ngasotholana ke. Yazi ngasotholana. Hawa nawe uyayithanda Umuntu na. esifazana ufuna umuntu esilisa ovanalale nje yabona nje. Engamthinta ngamamba ngisho umbamba. Fike khona ekhaya ke yonke into leyo. Ngiyakuzwa. Esizobona khona ekamereni sizongikhombisana. Nasemotweni. Angisajahile. Nakuyimanje mesiphuma nje. Hayi ngiyakuzwa. Hayi angisajahile. Hey nekhathi ngathi zihamba kancane kodwa fo. Abanashisela. Uthando lumnandi luvutha malangabi lukitaza inhliziyo kubande kwamancane ujabule munaye kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy sikwenzela izinto zabalula ukusondeza isithandwa sakho kunekhombo yomama itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nezenhlanhla nogazi nenamathela nepin code ikhuphula istofu isibeke ku6 ezwe wena wedwa akubambele eduze angakuyeki kanti khona nekhombo yobaba la itholakala ngo600 kuphela uthenga okukodwa uthola okuhlanu mahhala kule khombo kukhona isikhafulo isibambelelo idliso iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi kanye nomvusankunzi ukhuphula ukuzethemba uqinisa idonki piri uqina umthetho endlini ezwe wena wedwa abambelele kuwe wedwa ukuze ufake iorder sibhalele ku076 3498631 noma ku062 2197748 noma usivakashele kwifamasi yethu eShop number 87 kuQueen Street eThekwini izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu ukulapha kudidiyelwe ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Say, look at me. Ngiphethe abantu bami. Bafethu. Hamba kanjani? Talk to me. Ngasho ukuthi kuhambe kahle ngoba khona ubhuti engimthandile kona nje kuningi impela. Yonke into ayishilo nje it's what you looking for. Ngeke ngisho ukuthi yonke Okay. kodwa nje khona engikuthandile impela Mhlambe awusihighlightele yiphi mhlambe le party le ongayithandanga ngobhuti? Into engayithanda ngakuyena nje ukuthi ufuna ukuba njalo nje mina mesenza isex nje ingane njalo mesenza isex ingane kanti mina ngisayimisele ngokuthi ngimi kancane enganeni ngoba iyabambezela empilweni nje entweni eziningi yabambezela ngoba uthola imali mele ucabangele uthola imali nocange yona ezinye izinto ngabe uzenza nini so yona nje into ethe ukuthi ungangiphathi kahle. So is it safe to say ukuthi ngaqhubeka from now on no bafu? Yeah. Okay. Kodwa bafu uye lo. Yena impela bafu. Iyonto ifunayo. Iyona nje 100%. 100%. 100% bafu. Akushoti indawo. Akushoti lutho.
uyena nje kodwa manje ngihamba ngihiphi namhlanje uhamba uhappy hawu bafo washaya iqema msukwana hawu uyazi naye ukhulile Sanivumele njalo hawu wena semuntu hawu uyazi naye just ngimoshela isikhathi senyu bafo sikasiyahamba nje isikhathi nje hawu besho nje nathi uyaphuthuma nje la uselindele nje hayi bafethu nje wanibona ukuthi umsebenzi ethi yinhle kanjani senihlangene manje bafethu manihamba manje ngicela bandla whoever nihlangana naye nisho ukuthi iBlack Life the dating blind iyawenza umsebenzi ngoba nakho seninganje bafethu siyabonga kakhulu ukuthi nifike nisibhalele sanisiza futhi nani sanitholela uthando phela beningasakholelwa uthandweni nini seniyakholelwa manje nalo uthando lapha phambi kwami ngiyanibona ngithi niyayibona yonke ngiyalibona nami yonke but otherwise njengoba nishilo ukuthi nginganimosheli isikhathi bafethu sicela bandla ukuphuma kwenu senibambene izandla nishona le hayi bambanana usala kahle bafo showcase mfethu washo nobuhle wathi shela phela sithandane kangcono shela phela awubheka Black Life senzani look at us sihlanganisa abantu asizile ukuzodlala la except thank you guys for tuning in thank you for watching The Dating Blind. Do make sure you hit the subscribe button, the like button, the notification button. Ukuze phela ungibambe futhi mase kufika on your screen sengithi what's good, what's happening. It's your boy, you know what it is. I'm first, let me never leave you. Except take care. Gone guys. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.